Good people, this is your boy Skivi Langen out here. Abaningi bangazi njengo Skivi Utsingo, photographer all the way from Eastern Cape. Njengamanje sila ekhishwa Community Hall. Ngiphelezele abafowethu lana okuyimbongi edumile yase Richards Bay bese kuba uNhlakanipho alongside with uMondli Charles. Okay, so lana abathanda ukusifollowa ke mina on Facebook it's Skivi Langen, TikTok Utsingo photographer. I'm also a photographer, bro. Angikwazi ukushare ama details kwa WhatsApp due to some reasons, but ke ngithanda ukubonga ngomcimbi omuhle nangaka bazijoyina nabafowethu lana ukhabaja wesikhuluma neindodana kaNobu. Soon bazobe benathi lana, sibonga kakhulu ukuthi bekwazi ukuzohlanganyela nathi entweni kangaka. Bahambile badrive ibanga elide nathi sikwazela ukusuka endaweni ezikude sizokwazi ukuthi so attend umcimbi ola eRichards Bay usuku namhlanje. Lokho kusho ukuthize nolukhulu ukuthi siyabonga kakhulu bafowethu, siyabonga. Sibonga nesupport nabo bafethu ke ngeke ngiyangixolise kakhulu, kodwa ke ngibonge bafethu abakwazile ukuthi beqophe usuku lwanamhlanje okubafethu abangaphambi kwama camera. Siyabonga kakhulu, kusho ukuthize kuthina.